uMroza Fakude usemamezela ukuthi bazokhipha i-album ngaphansi kweqembu abazibiza ngokuthi abasemkhuzi. Sizokhumbula ukuthi uMroza Fakude usanda kukhipha i-album December last year 2024 esihloko esithi engifisa ukumbona nguwe. uMroza-ke umuntu osehambile-ke indima nesikhathi eside kumaskandi and elinye lamaqembu lelasebenzisana nalo abasemkhuzi. Ukwasebenza-ke no-DSD usaziwayo, wasebenza noMkhathazi. Siyamkhumbula engomeni yonyaka ngo-2016 December 2016 ku-December 31 sokuhlonisa unyaka songena ku-2017 ngengoma ethi sizobulala uVan Damme, sibulala uVan Damme. Leyo ngoma yawina-ke as a summer song of the year. Sebezokhipha-ke futhi-ke ingoma emnandi ngaphansi kwabasemkhuze. Sizoyilindela ngamehla abomvu-ke mase siyitholile sayizwa siphinde futhi sizokhuluma nabantu sibazise ukuthi-ke iphumile, izwakala kanjani. Uma imnandi sizoncoma, uma yehlile kulokhu abantu abakulindele nakho lokho sizokuveza ukuthi kulokhu yana wayesebenze kakhulu, kulokhu ngathi uthe ukwehlisa kancane. Umculo kunjalo akufanani, inziwa ayifani. Abantu abayizwele-ke amazibelo ayo-ke i-album elandelayo yabasemkhuzi.